Siyabingelela kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni sibingelela egameni likaJesu waseNazaretha kwi-Sunday ngajabula Abazalwane bebonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha baye enkonzweni, imindeni yonke maye enkonzweni iyojabula endlini kaNkulunkulu. Khona lokho sikushoyo namhlanje ukuthi ake siye endlini kaNkulunkulu siyojabula nje kuyisonto, siyobonga uNkulunkulu ngento azenzile isonto lonke. UNkulunkulu usivikelile engozini, wasenzela okuhle, kuningi bengase kusehlakalele. Siyimndeni siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngama-families ukuthi wagcinile kukona konke. Sizothi uNkulunkulu asihambeni siyomkhonza, siyojabula endlini kaNkulunkulu. Yebo, nje uNkulunkulu nje abe nani lonke egameni likaJesu, anivikele anigcine abasendleleni besaya enkonzweni, ahambe nabo, asebekhona bakhonze kahle. Abangaphumelelanga namhlanje sithemba ukuthi next week bazophumelela egameni likaJesu. Sithi nje happy Sunday everyone. Hallelujah, hallelujah, amen.